Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, ngikubingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike i-video, bese-ke uciphisa i-notification bell. Wenzelani na? Wenzela ukuthi-ke ngaso sonke isikhathi mangiphosta i-video kule channel wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwi-video uyayibuka. Kwi-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolu daba olusuke lutrenda ngalolo suku. Ingane zakwethu lo esimbona-ke esithombeni igama lakhe uThobile Ejiyane wakwaMhlanga eMpumalanga, ngokubikwa ukuthi-ke ubekade evakashele-ke umngani wakhe wesilisa engicabanga ukuthi-ke isoka lakhe. Kuthiwa-ke utholwe esedlwenguliwe, kubonakala-ke futhi ukuthi-ke ubeshawa kanzima eshokhwa nangogesi. Kuthiwa-ke ubesephuthunyiswa esibhedlela, wafike wahlala-ke iy'nsuku ey'ntathu equlekile-ke ngebhadi, wase-ke eyadlula emhlabeni. Kubikwa ukuthi-ke umsolwa kuthiwa-ke uzinikele emaphoyiseni. Lesigameko senzeke khona-ke laphaya endaweni-ke yakwaMhlanga okanye-ke yaseMhlanga eMpumalanga. Sithi rest in peace kuyena-ke uThobile Ejiyane, kanjalo-ke nakwifamily yakhe sithi-ke nje dudu alehlanga lungehlanga. Like i-video, subscribe kwi-channel, ungaphinde-ke futhi ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi wena uthini-ke uphawula kwakho ngalolu daba. Asihlangabezane kwi-video elandelayo.